But I got a cut that you are strict. Yini indaba ungathi abantu abasha basebenzisa ama condom. Inkinga yami, do you know what nangemala in this country and say condomize? I will be one of the richest preachers around. Because I'll be supported by pharmaceutical companies. Kuna balindele udikisho njalo. Nyala. I can't sell my soul. Because usho kanjani uma uthi kubantu abasha ayinanizwa nje ukuthi ngathi traditional weapon umshini usebenzisa condom. How do you come back to this person eseshadile besuthi be faithful to one woman? You can't. If this person has not learned restraining skills esemncane, you cannot say nasumdala funda ukuzibamba. Kan mina ngiyazi nga-abstain kwala noma ngabe mhlawumbe siyabona umuntu akakhumula bengqono ucwe ngiyazi ngeke ngife. Siyabonga. Ngoba ngeke ngife.